Sibonge kakhulu ke mbukeli ukuthi awukathi nyaka akashintshi isiteshi usabukele lona lolu hlelo lakho lithanda kakhulu noluyintandokazi Ekhaya Jikelele. Sikeke sakhuluma nongoti bezomnotho ngesabelo mali, sakhuluma nokhulumela umnyango wemfundo ke eGauteng uSteve Mabona obechaza kabanzi ngothisha otholakale nezidakamizwa kwesinye sezikole eThokoza. Hayi usagcwele ke mbukeli umgogodla wethu wena nje ungathi nyaka. Kwaze kwamnandi ke nabadansi bethu abathe basinandisela ngaphambi kokuthi ke siye ekhefini. Uyabona impela ukuthi hayi seNingizimu Afrika italent nje into nje sinayo. Woza nkosikazi. Woza nkosikazi. Hey kwaze kwamnandi Ekhaya Jikelele na ukukhumbula wena mamtshali ngalamaxesha yo50s. Uyazikhumbula uba sasenza njani? Sit. Ngo 50 sa lalela. Sithi phatha. Yeyiva. Bukeli ngoku singena kuyo ke yura yoqhubela yenkqubo. Sifike ke ebaleni satshinta okanye satshinta sagqusha kwaqhuma kwaye ke asinokuyekela sesilapha hlala nathi mbukeli sithi cuncembe ide iyokuphela inkqubo kanti ke kumanqaku esinawo kule yure kuquka athi baza kuthi shuke abo batshaya icuba nabasela utywala njengoko ke linyukile ixabiso lezi zinto kwaye noba nje kunganyuka imali efunyanwa ngabo bangaphangeleyo kodwa ke baza kuqhubeka beyifumana konke oku kudizwe kuhlahlo lwabiwo mali izolo njimlo khalo saka lobisi nokanyezi umadlipa umaziva umadlongothi umaziva umamshukuma umazondo ngento zakhe ncamagushe kwisihlele ezindingqungileyo masijonge mbukeli eziphala phambili kule yure. The budget review details the good progress that has been made in these areas over the past few years, but obstacles remain. Bazothola kanzima ababhema ugwayi nalabo abaphuza utshwala njengoba yenyukile intengo yalezi zinto kanti nakuba ingenyukanga imali eholwa yilabo abangasebenzi kodwa ke basazoqhubeka nokuyihola lokho kuvele ngesikhathi kwethulwa isabelo mali izolo. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana umemezele ukuthi isabelo mali esisha sikahulumeni senziwe ngendlela yokuthi sikwazi ukubhekana nezidingo eziphuthumayo kanye nokucophelela ekutheni imali kahulumeni isetshenziswe ngendlela. Ungqongqoshe uGodongwana uthi inkulu inselele ebhekene nohulumeni ngenxa yesikweletu njengoba nohlelo lwemali engenayo luntengantenga. uGodongwana uqagule ukuthi njengoba bebheke ukuthi izinga lokwenyuka komnotho wezwe lifinyelele ku 1.3% kulonyaka lokhu ngeke kumsize kangako uhulumeni ukubhekana nezinga lobubha kanye nesibalo esiphezulu sabangasebenzi. We have embarked on a broad structural reform agenda that aims to address the challenges that held back our growth. This agenda included areas like electricity, logistics, water, telecommunication and visa reforms. The budget review details the good progress that has been made in these areas over the past few years, but obstacles remain. Ngokwezinkomba kwehle ngezinga eliphezulu kakhulu ukuqoqwa kwemali okufanele ingene esikhwameni sikahulumeni. Okube umthelela omkhulu walokho kubangelwe ukufadabala kwenzuzo emkhakheni wezezimayini nakumkhakha wezimboni zokukhiqizwa kwendwangu. Ayisaphathwa yenkinga yokucisha kogesi okuyiyona ewumthelela omkhulu ngeyinselelo eyibhekene nohulumeni. Ihhovisi lomgcini mafa lithi enye ingwadla enkulu emahlombe kahulumeni yisikweletu abhekene naso nokuqagulwa ukuthi kusengenzeka senyuke ngenxa yenzuzo encane yemali engenayo uma kuqhathaniswa nezinga lemali ephumayo okudingeka ukuthi isetshenziswe uhulumeni. Giving you this money, we are going to experience sterilization costs. And because we are going to experience sterilization costs, we need to be compensated for that. And the agreement with the treasury is that 100 billion will go back to the Reserve Bank so that we can pay for those sterilization costs over a period of time. Ukungasimami kwezinkampani ezingamabhizinisi ombuso ezihlala zidinga usizo lokutakulwa uhulumeni nakulonyaka omusha wesabelo mali kusengumqansa. iEskom kulindeleke ukuthi yabelwe ingxenye enkulu yesigidi zamarandi ezizofakwa uhulumeni. iTransnet iyodwa izonikezwa isibambiso sika 47 billion amarandi kulonyaka nokulindeleke ukuthi ingxenye yaso engu 22 billion amarandi isithole ngokusheshsha.
Kusenjalo umphathiswa wezimali u-Enoch Godongwana kazange abhengeze ukunyusa kwerhafu ehlawulwa ngabantu abangasebenzayo okanye abasebenzayo kuhlahlo lwabiwo-mali lwalo nyaka. Kodwa endaweni yoko ubhengeze ukunyuka kwerhafu kwicuba kunye notywala njengezinye iindlela zokujongana noxinzelelo lwemali. Umphathiswa wezimali u-Enoch Godongwana uthi ingeniso yehlile kakhulu kunyaka-mali ogqithileyo, yehle nge-5.61 yeebhiliyoni zeerandi kunokuba bekuqikelelwa. Oku kuthetha ukuba akukho mnyinyiva kubahlawuli berhafu abaphantsi koxinezelelo. Revenue is mostly raised through personal income tax, but not adjusting tax brackets, rebates and medical tax credits for inflation. Ngokwesiqhelo iza kwenyuka irhafu yeziselo ezinxilisayo. Ibhiya, umdiliya omfaxangiweyo, uza kwenyuka ngemali engaphantsi kwerandi. Ngelixa irhanqa kuqukwa ivodka, iwhisky negin ziza kwenyuka ngaphezu kwe-R5. Iimveliso zecuba nazo ziza kwenyuka kakhulu kuqukwa nevaping. Nakuba kunjalo uGodongwana ubabonelele abathengi kwiimeko zokwenyuka nokwehla kwamaxabiso. We're proposing no increases to the general fuel levy for 24-25. This will result in a tax release of around 4 billion. This is money back in the pockets of consumers. Ingxowa-mali yomhlala-phantsi ezimbiza ezimbini iza kuqala ukusebenza ngoSeptemba walo nyaka, kwaye kulindeleke ukuba iqokelele i-5 billion rand yerhafu. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Kusenjalo uhulumeni uzothola imali elinganiselwa kumabhiliyoni amahlanu kubakhokhi bentela abazohlomula ohlelweni lokukhipha ingxenye yemali esesikhwameni somhlala-phansi noluzoqala ngoMandulo. Progress has been made on the two-pot retirement system since I last addressed you during the medium-term budget policy system. Contribution to retirement funds will be split with 1/3 going into a savings component, 2/3 going into a retirement component. Uhulumeni ulindele isibalo sabantu abahola isibonelelo ukuba sifinyelele ezigidini ezingu-19.7. Lezibalo azibafaki labo abahlomula ngemali yesibonelelo sabangasebenzi. Isibonelelo sezingane nesezaguga sizodla u-60 wamaphesenti wemali ebekelwe izibonelelo kule minyaka emithathu ezayo. Isibonelelo salaba asebekhulile nabaphila nokukhubazeka sokwenyuka ngekhulu lamarandi. Kuthi isibonelelo sezingane senyuke ngamarandi angama-20. Bendihamba ngapha eGugu lethu ndithukwa ngomama Xhakwazana elinye lindikhomba nge-walking stick. Uthe wena kakuhlukane nosinyusela nge-20 rand. So I want to assure lagogo ukuthi mna ndi-generous andizomnyusela nge-20 rand. We are giving them an increase of 100 rand to the old age grant. uGodongwana uthi isabelo sakulonyaka sizohlenga ingxenye enkulu yemali encishiswe kumhlahlandlela wokusetshenziswa kwemali yahulumeni. Real growth in the government wage bill is still nevertheless expected to decline by an average 0.1% per annum in the medium term. This is relative to a 5.4% real increase in capital outlays on average for the same period. Umgcini mafa kuzwelonke usazobheka ezinye izindlela zokuxazulula udaba lwesibonelelo sika-350 wamarandi. Kusenjalo ihlukene ke imbono yamaqembu ezombusazwe mayelana nenkulumo yesabelo mali ethulwe ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana. Indeed, we are supportive of the minister's approach, very balanced, acknowledging that the economy is not yet fully recovered, and as he has said, he has put more money on the economic growth areas like rail, electricity and other infrastructure. The SRD grant is extended for 1 year, but what about after that? The DA proposed evolving it into a job seekers grant. Also, the increase in the child grant it's hopelessly too little. So nothing happened here. I think he just wanted to put a budget that will actually please people outside there, knowing very well that
all those things that he have committed to and he has announced won't actually work. The elections budget, they try to talk about increasing social grants. The first tranche will come now, the next one will be after election. So they are saying if you vote for us, we'll rather do in October. Our debt is costing 75% of our GDP. We are not a country that should be borrowing anything because whatever we're making goes towards paying debt, and it's not going towards the well-being of the people. There's some good things, there's some things we're quite disappointed by. We appreciate it's under very difficult circumstances for government, but we really hope to see a much more aggressive budget which is going to grow the economy, reduce unemployment, really escalate the fight against crime and corruption. We didn't really get that out of the budget. Ihlehliselwe umhla wesihlanu kwesilimela ityala elijongene noThabo Bester kunye noGqirha Nandi Pamakutumana kunye nabanye abasixhenxe abatyholwa nabo kwinkundla ephakamileyo eBloemfontein. Bakhathazekile ke ngesimo sikashukela sikaBester. Ummeli omusha kaBester utshele inkantolo ukuthi unqabile ukudla isidlo sasekuseni njengoba bekunoshukela omningi. Akukho ke sesimweni sokuba kudliwe umuntu onesifo sikashukela. Ngalokho ke akakwazanga ukuphuza amaphilisi akhe ekseni ngaphambi kokuba aye enkantolo. The issue is not him wanting to have the meal, Your Worship. The issue herein is if he does have that meal, my client is a diabetic, Your Worship, and the food that was provided to him will spike his sugar levels. They have not taken that into consideration. If they have, Your Worship, they will offer him food which would be consistent to giving someone who has diabetes. He has medication which he needs to consume. Unfortunately, he cannot take the medication because he hasn't consumed any food thus far. Ukuthandana ke ukujwayeleke ukuthi kubonakale enkantolo kubona akuzange kube khona. Udokotela ke uNandi Pamakutumana manje usewumsola wokuqala. Lokhu kulandela ukuhoxiswa kwamacala kwabasola abathathu ngesikhathi bevele enkantolo phambilini. Abathathu kwabagcina esitokisini bazoqhubeka nokugcinwa esitokisini. Kuthi ke abayisithupha bangaphandle ngebheyili baqhubeke nokulandela imigomo yebheyili. Isishayamathathu sikazwelonke sivotele isiphakamiso sokuhoxisa umengameli wamajaji eWestern Cape ijaji uJohn Hlophe. Lesi sinqumo sesodluliselwa kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Ngesonto ledlule ijaji uHlophe lafaka isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme eWestern Cape sokuzama ukumisa isigcawu seParliament esivotele ukuphasisa isiphakamiso sokuchithwa kwakhe esikhundleni. Ukuketulwa kwakhe esikhundleni kuthole kwesekwa amalungu esishayamathetho angama-505 avotele ukuhambisana nesiphakamiso kwathi angama-27 avotele ukusiphikisa. uHlophe walahlwa ngamacala ezenzo zokuzama ukuxambukela ecaleni lenkohlakalo lwabe umengameli wezwe uJacob Zuma. Njengamanje ke mbukela ke sithi siphosa amehlo sibone ukuthi kumi kanjani lapha yakwisimo sezulu.
Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Kanti manje sibheka kwezemidlalo kweyithinta umqhudelwano iNedbank Cup. Isikhukhuna United izibekele indawo esigabeni esilandelayo emva kokushaya iHighlands Park sekushaya ama-penalty enkundleni yezemidlalo iDobsonville eSoweto izolo ebusuku. Lo mdlalo ke uPhelezi ibambene ngegoli lagcina libekwe emlotheni. Umdlalo weNapoli neBarcelona uphelele amaqela entanganye ngenxa kwelinye kumacala amabini kumdlalo weChampions League izolo. Utyando likaHlengiwe Mbambo lwangonyaka ka-2022 lwajika lwayincindi yekhala emva kokuba lwaye lwanengxaki ze kwathi ke ekuphandweni koko kwafunyaniswa ukuba lowo bencedisa kolutyando ngugqirha. Oku ke kuye kwakhokhelela ekubeni uHlengiwe avule ityala kwaye ngoku sinxibelelana naye kwiqonga likaZoom. Masikubulise sikwamkele enkqubeni. Sanibonani njani? Siyaphila njani? Kanti ke mbukeli siyathanda into yokubana sixhobisa into yobana siye sazama into yobana siqhagamshelane nayo i-HPCSA kodwa ke yale ngelithi ayikakabikho kwisigaba sokuba yenze udliwano-ndlebe nathi. Hlengiwe, ndiyafuna into yokubana nje usixelele ngezi ziganeko ezakhokela kwi-surgery kunye neziphumo zale surgery. So kwaku-December 2022 ngihambile ngagqokela wami ngisandukuba ne-cancer, breast cancer ngoFebruary 2022. So I made a decision ukuthi yazini angihambe ngiye kwi-gynecologist yami ngiyosho ukuthi ngicela bangisize bakhiphe isibeletho sami because yiyo into bengisaba ukuthi mawuba nama-periods kuyakwazi ukuthi i-cancer ibuye. Udokotela wami ngifika kuyena, I was 35 ngaleso sikhathi. Mangifika kuyena udokotela akazange ngiyale, akazange azasho ukuthi una 35 akuvumelekile ukuthi ukhiphe isibeletho sikhishwa mase una 40 ngoba usuwazi ukuthi ingane awusayifuni. Akazazi enze lutho, wavela wathi kumina okay asikhiphe isibeletho sikhiphe nama ovaries sikhiphe yonke into. Akanginekezanga ukuthi mhlambe ama-risk aleyo surgery yini. Nami obviously angiyena udokotela ngase ngiyavuma ke nami ngathi okay udokotela usho uyazi wenzani. Masifike esurgery ngomhla ka-20 December wangicilonga kwathi sengifika wathi kumina uyazi ubleedile bekufanele sikuthunge ibladder lehlala umchamo. Ngayibuza mina ngathi yebo i-gynecologist yenzani kahle kahle nebladder ngoba ngazi ukuthi i-part yomunye udokotela le urologist. Nganganaka ngoba ngangidragekile nami. Bangivuka sengihamba sengigodwa sengikhaya. Hayi ngiyeza ukuthi manje khona ipain engayizwa kuhle. Kubuhlungu emuva, kubuhlungu la ngaphambili ngatshela ukuthi hayi yazi mhlawumbe imithungo. You know imithungo la ezansi isikhathi abantu besifazane bayayazi ke le mithungo ithatha isikhathi eside. Hayi ungena uFebruary, January, February. February ngithi ngeke. Khona into engekho right. You know, ngiphindele kuyena kudokotela lo i-gynecologist ngithi kuyena dokotela angizizwa kahle. Ngaphambili kubuhlungu ngamuva kubuhlungu ngirajwa every day mangilala. Angikholwa ukuthi kusawumthungo lo wathi udokotela asambeni siyobheka kwi-CT scan. Mabebheka kwi-CT scan kutholakala ukuthi umthambo lo suka kwi-kidney uwehla uyala kwi-bladder unqumekile ngalesi sikhathi bengenza isibhedlela. So and udokotela kashongo lutho akangitshelanga lutho. Kwaqalwa ke manje ngibamizelwa ama-urologist bazama ukungicilonga mhlawumbe ngangena kuma-theatre about 8 times ngene theatre nje last year. Ngaphelela umsebenzi impilo yami nje yashintsha base ngichamela ebhedini ngingazi ukuthi kahle kahle kwenzekalani. Ngabona ukuthi hayi ngeke yazini angihambe ngiyobuza kwabanye odokotela abazongisiza mhlawumbe second opinion basho ukuthi hayi no lento le yenzeka ngesikhathi udokotela wakhe ezama ukusiza ezama ukwenza ikhipha isibeletho. Hayi ngabona ngathi ngeke angihambe ngiya HPCSA ngiyovula lesicala mhlawumbe ibona abazo decide ukuthi uyena ube wrong noma ube njani kodwa mina ngizwa ngathi ube wrong. Mabephenya nami ngiphenya ngithola ama-file ngabona ukuthi hayi man khona udokotela omunye engakaze ngivume ukuthi abe khona kule surgery. Kwaqalwa ke manje kwaphenywa yena lo dokotela lo uMichael Achiapong. Mabethi baya-check-a akarejistiwe ndawo eSouth Africa lo dokotela. Yavele yankulu ke i-case
ukuthi manje bahlanganisa amathumba ami ngesikhathi senza i-hysterectomy bangangiyala ukuthi ngisemncane i-hysterectomy ayenzeki plus udokotela wami waqamba amanga ku-medical aid wathi ngiyableeda ngoba i-medical aid engezivuma ukuthi njengoba ngina-35 nje ngithole i-hysterectomy ngangisemncane kakhulu. Hayi kwahlangana kanti-ke watholakala-ke udokotela lo fake akasatholakali-ke manje lo dokotela fake akasekho owaseGhana asimazi ukuthi ukuphi namathumba ami isibeletho sami sakhishwa angisazi noma wahamba naso ngahamba-ke yavula icase ngayiwina-ke icase ka-HPCSA so manje sesilinda amaphoyisa ukuthi nawo enze umsebenzi wawo namaloya ami-ke nawo abhizi enze umsebenzi wawo njengamanje. Usathetha Hlengiwe ngokuba nisalinde amapolisa into yobana enze umsebenzi wawo nathi siyi-Ekhaya Jikelele sibone kubalekile into yokubana sibe nesithethe samapolisa umnumzana uColonel. Mnumzana uColonel masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabingelela msakazi ngibingelele ababukeli bonke bohlelo lapho ngiphinde ngibingelele noHlengiwe Mbambo lapho. Ndiyethemba into yokubana ibali likaHlengiwe sele likhona ezincwadini zenu. Siyafuna uqonda kuba nayo iyatsho into yokubana uke wabe kanti uyayiwina icase nayo i-HPCSA kodwa ke usalinde kuni njengesipolisa kumanxani ndawoni kuphando kwelityala. Ngithanda ukusho umsakazi ukuthi iqiniso icase wayivula uHlengiwe police station Douglas Dale and then docket lelo was assigned to umphenyi on experience a seasoned investigating officer. Sabe senza lonke uphenyo lethu we obtained a warning statement from udokotela wokuqala wakaHlengiwe. So after that a docket then silisa a court for a decision. So sikhuluma nje ukuthi no docket namhlanje investigating officer yesterday last week he was supposed to have an appointment with the prosecutor but the prosecutor said is only available uzotholakala kule viki. So ngiyazi ukuthi namhlanje une appointment nayo i-prosecutor so i-prosecutor or NPA babazothatha i-decision about what will be happening going forward. But nasi amaphoyisa we've obtained statements we've obtained the statement warning statements sakadokotela wakhe prosesimele NPA ukuthi thathe i-decision. Uyatsho apho Hlengiwe into yokubana wenze amanyathelo okuqinisekisa into yokubana ngenene nangenyaniso ingaba yonke lento yenziwe ngudoctor oyifake. Ingaba mhlambe singabona kubanjwa umrhanelwa amalunga nesityholo sokuzama ukubulala kunye nokuzenza umuntu ogqirha. Yebo msakazi although njoba ngisho ukuthi uphenyo lethu ku advanced stage so asifuni ukuthi sikhiphe information ezoyenza ukuthi imoshe le case yethu yabona. So but kodwa singaqiniseka ukuthi oqala savula icase ye fraud ne case yo impersonating a medical practitioner. So njengoba ngisho ukuthi manje si discussa ne prosecutor so there's a possibility ukuthi more charges will be added to this case. Hlengiwe ndiyathemba into yokubana uyamva umnumzana uColonel wena ungaphefumla usithini ngaba mhlambe wanelisekile ngendlela uphando luqhuba ngayo. For now ngiyanelisile ngoba bebethe mina bafuna ama results e-HPCSA aphumile kama results e-HPCSA bamtholile udokotela wabo guilty. So nami sengibheke emaphoyiseni ukuthi enze lawo ma-arrest afanele enziwe because ngeke ngafunda ukuthi kuma-bill of rights nga-violate-wa kahle kwaba khona umuntu wesilisa engamazi ongithintayo yabo i-violation ongayazi leyo namanje nje ngibhizi ngilwa ne-depression ne-post-traumatic stress because into eyenzeka kumina so ngithembeke kakhulu emaphoyiseni ukuthi enze emsebenzi wawo oncomekayo. Mnumzana uColonel uyamva uthi eyona ntembeko uyibeke kuni njengamapolisa ningakwazi into yobana nimqinisekise into yobana ubulungiswa uza kubabona uye uHlengiwe kwaye ndiyafuna uqonda into yokubana ingaphe ngawaphi amanyathelo athathiweyo uqinisekisa ukuthembeka kweenkqubo zonyango kunye nokuthintela iziganeko eziloluhlobo kuba iziganeko eziloluhlobo zichaphazela kakhulu umuntu ozafana naye uHlengiwe.
Msazi ngizothanda ukuqiniseka ukuthi mhlawumbe uThembile ohleliwe angavumelana nami ukuthi I think this week Monday if I'm not mistaken uye wahlangana ne-group commander yabaphenyi e-police station yase-Dyersdale ukuthi bamnikeze i-feedback ukuthi no how far is the investigation. So engizama ukuchaza la ukuthi no siyakhuluma nohlengiwe siyamopha i-information ukuthi sesabe safika phi singamaphoyisa so siyamnikeza i-feedback. And then lokho kwenzekile kusiphatha kabi nathi siyamaphoyisa. This is the case that sinikeza i-agency that it deserves i-case ebalulekile njengoba wazi ukuthi siyamaphoyisa we always attend to or prioritize ama-cases that involves women and children. So sizothanda ukuthi sicela ukuthi akube bakhona abanye mhlambe abanama-case afana nalawo so bangathuli so they must come forward to us amaphoyisa so that sizokwazi ukuthi siwaphenye ama-case wabo. And then thanda ukuthi ama-case so senza sure ukuthi siyamaphoyisa we collect all the evidence, all the information so that nasiyisa e-court ku-NPA sazi ukuthi no ama-chances wokuthi NPA inga-prosecutor maningi. So esike-expectile kulokho sikwenzile khona manje so we are expecting ukuthi masifika ku-NPA today i-NPA izosinikeza incwadi esho ukuthi no kumele udokotela lo oqala lo akahlengiwe avele enkantolo. That's what we are expecting today ukuthi we'll get ilokho njana i-authority ukuthi no you must go and get this doctor ukuthi azovela enkantolo. Colonel siyaqonda ukubana zixhaphakile iziganeko ezikumila kunje apho sibona mhlambe ogqirha esingatsho into obana ngabomgunyathi. Ndiyathanda into obana ndikunikeze nje elithuba into obana ukwazi ukuxhobisa uluntu lungazibhaqi elungena nakubeni ke phofu umuntu uzabe efuna impilo kodwa engazi into okubana uzawuphuma nantoni na. Ndiyathanda into obana ndikunikeze ithuba into obana ulumkise uluntu olumameleyo. Yebo impela sithanda ukuthi sitshele ababukeli ukuthi akube unecase unodokotela osola ukuthi uye wakuhlenga and lento ayenza akusudokotela osomthethweni please come forward and report those cases to amaphoyisa. And ngithanda ukusho umsakazi ukuthi I think ama-case engwaziyo mina that are in court that I've dealt with I've got about 4 cases yama-fake doctors that are in court khona manje. So akube bakhona abanye abantu abaye baba nenkinga esokuthi no doctor omgunyathi obahlengile please let them come forward and report those cases. They can go to any police station umuntu angathi noma ngabe into yayenzeka out of this province and beseka la you can go to the nearest police station thina sizobe sesiyayiphenya leyo case yamaphoyisa. Hlengiwe manibuyele kuwe senditsho uyamva ucolonel into okubana bayathi into okubana bayichophele ezithendeni kwaye bayaqinisekisa into okubana ngokuhamba kwexesha isombululo neminqweno yakho iyawuthi ifezekiseke. Ndiyathanda nawe into okubana ndikuphe ithuba because kuwe nalena ibiluhambo nawe ongazi into okubana lizawuphela lisithini na. Ndiyathanda nawe into okubana wena Hlengiwe ndikunikeza ithuba lokuba uxhobise abantu mhlawumbe abazawuthi bafumana unyango bazibhaqe sele bekwimeko okuyo wona kwaye ndiyafuna uqonda into okubana unjani nje emotionally. Angiqale ngithi ngibonge nge-police station yase-Douglasdale uqinisile ubaba mayethi bayang-update and updateekile nami ukuthi nje obviously njengomuntu oyi-victim sometimes ezinye izinto uyithatha kabuhlungu yabo. Ngithanda kodwa ukuqwayisa umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa ukuthi makukhona inkinga obe nayo esidokotela esibhedlela hamba uya HPCA thola yabo kube ngathi ngavele ngimemeze South Africa ukuthi wozani mina ngizotshengisa ukuthi kwenziwa kanjani ngoba maningi ama-cases nabantu abangibhalelayo nabantu abakhuluma nami ku-Facebook bekhuluma ngokuthi balahlekelwe iy'ngane zabo omunye athi inyawo lami likhulu. Ningahlali ngoba ngi-understand ukuthi abantu abamnyama isikhathi esiningi siyahlala sibona ukuthi isikhathi eside ngizoloke ngibizela amaloya. Ungasabi noma kuthiwa iloya ingakanani ungasabi umthetho uyisayidi lakho ngoba uma kuthi khona into eyenzekile e-wrong khuluma uzosizakala. Nami ngiyasizakala emaphoyiseni isikhathi esiningi abantu abayinayo ihope emaphoyiseni but mina ngifuna ukusho ukuthi nami bangisiza
nase-HPCSA bayazama ngayo yonke indlela abenza ngayo ukuthi basheshise. Hayi masibambe ngazo zozibini kuwe Colonel, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ngiyabonga umsakazi, ngiphinde ngibonge nakubabukeli, ngiphinde ngibonge nakuhlengiwe. Sibambe ngazibini nakuwe Hlengiwe ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana njengoko usisho into yobana unethemba namapolisa akunikeza i-update emva kwexesha izinto zizawuhamba kakuhle. Ngiyabonga kakhulu. Nkosi kakhulu. Right mbukeli, abo besetha naye nguye kaloku uHlengiwe Mbambo. Olixhoba ke lo tyando olingahambanga kakuhle kunye naye uLieutenant Colonel Mavela Masondo bezosinikezela ke ngempendulo zoko kwenziwe sisipolisa ukusombulula lenyewe. Ukanti ke siye sazama mbukeli ukukhumbuza nje into bana sifumane elona iziko i-HPCSA kodwa ke yala ngelithi ayikabikho kwisigaba sokuba yenze udliwano ndlebe ngalomba. Masithi qhwike mbukeli sibhatala matyala qiniseka awugungqe sabukele iEkhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu sisahlanganyele kanye nathi. Sekuleso sikhathi ke sesiqephu sethu sanamhlanje ubusazi na. Izolo ke begujwa usuku lwamazwe lolimi lwebele nokusuku olunikezelwe ukuqaphela ukwehlukahlukana kwezilimi namasiko nje emhlabeni jikelele. Umdidiyeli wethu ke uvuyokazi kafile usihlanganisele lo mbiko. Ubusazi na ukuba usuku lwehlabathi lolwimi lwenkobe lubhiyozelwa rhoqo ngonyaka ngesuku lama-21 kweyoMdumba. Ukanti ke olusuku lwasekwa ngumbutho wezizwe ezimanyeneyo wezemfundo, ezenzululwazi nenkcubeko ukukhuthaza iyantlukwano yolwimi nenkcubeko nokuqaqambisa ukubaluleka kokugcina kweelwimi zenkobe. Olusuku ke mbukeli lukwaneenjongo zokwazisa uluntu ngokubaluleka kweelwimi zenkobe kwimfundo, unxibelelwano nokumanyanisa uluntu. Ulwimi lwenkobe lulwimi lokuqala umntu alufundayo kwaye ludlala indima ebalulekileyo ekubumbeni ubuntu, inkcubeko nokukhula kwengqondo. Ngelishwa ke iilwimi zenkobe ezininzi zisemngciphekweni wokuphela ngenxa yokudityaniswa kwezizwe ezithetha iilwimi ezahlukeneyo nokufudukela ezidolophini. Usuku lwehlabathi lolwimi lwenkobe lusebenza njengesikhumbuzo sokubaluleka kokugcina nokukhusela iyantlukwano yelwimi. Kanti ke mbukeli uxoxa nathi kabanzi ngalolu suku sixhumana ke ngohlobo lweZoom noBuyani Mdluli ongusihlalo wePan South African Language Board. Sikubingelele sikwamukele ke ohlelweni Buyani, sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngibingelele ababukeli, ngibingelele nawe e-studio. Mhlambe mangiqale la ngokuqondisa ukuthi empeleni ngusihlalo womkhandlu wesizulu kazwelonke okuyisakhiwo nokho esingaphansi kukaPhansap, kodwa ke ngusihlalo womkhandlu wesizulu kazwelonke. Ngiyabonga nokuthi ke ngibe kulolu hlelo. Kubonga thina. Kungani ke sihlalo kubalekile ukuba abantu ngabanye bathola imfundo ngolimi abalukhulumayo noma abaliqondayo? Uma ukhuluma ngemfundo, ukhuluma ngento ewumongo wempumelelo yomuntu. Ulimi ke nalo njengoba lusemqoka, ucwaningo oluningi olenziwe lukhomba ukuthi abantu abaphumelelayo noma abafundi abaye baphumelele benze kangcono ezifundweni zabo yilabo abathola imfundo ngolimi abalincele ebeleni. Kusemqoka ukuthi uma sihlonipha lokho futhi sifuna ukuthi abafundi bethu baphumelele benze kangcono nasempilweni, kusemqoka ukuthi sihlonipheke ukuthi ulimi lolu abafunda ngalo ulimi abalincele ebeleni. Akwasazi ukuthi kuneyingqinamba kodwa kusemqoka ukuthi njengokucwaningo sengishilo ukuthi liyakuveza ukuthi uma ufunde ngolimi lakho lebele ngoba ilona oluwukhiye wempumelelo kwezemfundo. Ukungatholi ke imfundo ngolimi lwebele njengoba usho nawe ukuthi kubaluleke kakhulu, kunamthelela muni ke ekutheni kuthuthukiswe kwezomphakathi kanjalo nasemnothweni? Ukhiye wokuphumelela imfundo, isihluthulelo kwesalo ukhiye uma sithi imfundo, isihluthulelo semfundo ke ukuthi uthola imfundo ngolimi oluqonda kangcono. Imfundo ke ngoba iyona evulela iminyango ekusaseni lakho, iyona futhi okhula ngayo kona konke okwenzayo empilweni. Kusemqoka ukuthi isisekelo sayo semfundo usithole ngolimi oluqondayo. Uma ungazange uthole isisekelo kuyisona lesi engithi mina isihluthulelo sekusasa kuyimfundo,
angeke ukwazi ukuthi udlondlobale ukhule empilweni. Imfundo ke ofanele uyithole uma uyithole wayithola ngolimi lakho oluncele ebeleni kuba lula nakwezinye izinto. Ucwaningo oluqhamukayo la lukhomba ukuthi ngisho nalaba othola ukuthi sithi ngolasemzini sebefundile izinga labo lokuqonda ulimi lwesingisi okuyaye kube ulimi othola ukuthi isikhathini esiningi balifunda njengolimi lwesibili noma lwesithathu liphansi kakhulu ngokocwaningo okukhomba ukuthi kukhona la kushoda khona okubiza ukuthi uma sibuka indlela yethu noma sibuka uhlelo lwezemfundo ngokubuka ukuthi iliphi ulimi abantu abafunda ngalo kufanele siqinise kakhulu ekuthaneni abantu bancela noma bathola ulwazi ngolimi abaliqondayo ngoba lokho kuba isisekelo kuyisisekelo futhi kuyihluthulelo sekusasa labo la sebeqala khona bengena ekusebenzeni noma sebesebenza noma ikuphi-ke njengoba phela ulwazi asuke benalo abazosebenza ngalo ulwazi belithole ngolimi abalincele ebeleni okuyikona-ke into evula iminyaka eminingi. Yiziphi-ke iy'nyathelo ama-initiatives angathathwa ukuze phela kuqinisekiswe-ke ukuthi kutholakala imfundo ngey'limi ezahlukahlukene emhlabeni nje jikelele? Mhlambe ngizoqala ngibuke la eNingizimu Afrika. Uma ubuka umthethosisekelo isigaba sama-29 phansi kwesigatshana sesibili siqinisekisa ukuthi wonke umuntu unelungelo lokuthi afunde ngolimi okuyilona alikhethile noma ngolimi alincele ebeleni. Oqala lokho kuye kube khona-ke inqubomgomo ezishaywa ey'fundazweni ngokweminyango eyahlukahlukene kodwa ikakhulukazi engiqondene nawo engibalula wona umnyango wezemfundo. Le nqubomgomo-ke iqinisekisa ukuthi uma ngabe kuhanjiswa iy'nhlelo zemfundo kubalulekile ukuthi indaba yolimi ibeke eqhulwini okusho ukuthi kufanele kubukwe ukuthi engenza isibonelo uma mhlambe sesifundazweni mhlambe sase-Gauteng noma isifundazwe lesi sakithi KwaZulu-Natal kubuke ukuthi iziphi iy'limi okuyizona ey'khulunywa kakhulu. Kubuke futhi ukuthi iziphi-ke iy'nhlelo ezingaba khona ezingahambisana nalezo limi ezikhulunywayo ukuze nemfundo ngokwenziwa kwayo noma ngokwethulwa kwayo ihambisane naloko ukuze isize abantu kuyibona abakhele leso sifundazwe ngokolimi nangokwemfundo. Kubalulekile-ke lokho ngoba uma uzothatha uzokwenza inqubomgomo yakho ungakubukanga lokho uzothola ukuthi ngendlela oyenza ngayo noma uyiqalisa ngayo ayibhekeli izidingo zabantu bakuleso sifundazwe ngokubuka izidingo zabo zezemfundo. Uma-ke uke wayigeja lapho sekube konakele ebantwini abaningi ngokwezemfundo. Kubalulekile ukuthi kube khona lolo xhumano phakathi kwenqubomgomo eshaywayo ukuqaliswa kwayo kanye nezidingo zalento kusuke kufanele izuze ngaleso sikhathi leso. Kubalulekile futhi inqubomgomo yezemfundo ikhulume nomxoxisane nezidingo zolimi zabantu okuyibona phela abasemsalelo limi noma abadinga leyo mfundo leyo. Ukulondolozwa-ke kolimi kubamba liphi iqhaza ekuthuthukiseni ukuhlukahlukana kwamasiko nobuwena-ke sihlalo? Uma sikwamukela ukuthi ulimi lona oluwumongo wobuwena njengomuntu, sikwamukela futhi ukuthi bonke abantu uma sithi izilimi zabo zisho ukubona njengabantu kusho ukuthi kufanele sikwamukele futhi ukuhlukahlukana kwabantu kufanele iqiniswe ukwamukela kobukhona bezilimi ezahlukahlukene. Ubukhona bezilimi ezahlukahlukene bubiza ukuthi-ke lezo limi zikhuthazwe, zithuthukiswe futhi zihlonishwe. Ngeke ube nokwahlukahlukana uma ungeke wamukele ukuthi lona lolo limi lunelungelo lokuthi lube khona. Ngeke futhi ukhuthaze ukwahlukahlukana uma ungeke ukwamukele ukuthi noma ukukhuthaze ukuthi akuthuthukiswe leyo mphakathi lezo limi ezikhulunywa leyo mphakathi ukuze phela uma sikhuluma ngobuliminingi suke sikuvuma ukuthi zikhona izilimi zahlukene nje futhi kufanele sizikhuthaze ukuze phela uma sikhuluma sithi siyizwe elinezilimi ezisemthethweni njengamanje eziyi12 kufanele lokho kubonakala kube yinto esiyiphilayo sikhuthaze ubunye ekwahlukaneni kusho ukuthi kuzofanele ngikuvume mina ukuthi mina
njengomuntu okhuluma isiZulu kuncike ekuthaneni ulimi lami lesiZulu lithuthukiswe. Ngivume futhi ukuthi umuntu okhuluma isiXhosa noma isiSuthu ubuyena uncike ekuthaneni isisuthu sakhe noma isiXhosa sakhe sihlonishwe sikhuthaze. Kanjalo uma siphila nalowo mqondo sikhuthaza ukuthi kube khona ubunye ekwahlukaneni, sibe sikhuthaze futhi ukuthi sithuthukise izilimi zethu lezi, njengoba futhi kade nje kugujwa ulimi usuku lolu lomhlaba wonke wamazwe ngamazwe lolimi lwebele. So kubalulekile ukuthi singakhohlwa ukuthi uma ukhuluma ngokwahlukana noma ukuphilisana kwabantu abahlukahlukene, iselo salowo ukuthi kufanele sikuvume ukuthi umuntu ngamunye namunye unelungelo lokuba khona, nolimi lwakhe lunelungelo lokuthi lube khona, lunelungelo futhi ukuthi livukelwe lwelithuthukiswe. Njengoba ke ukhuluma nje ukuthi wonke umuntu unelungelo lokusebenzisa ke ulimi lwakhe alincele ebeleni, siyazi ukuthi ke bakhona labo abakhuluma izilimi ezikhulunywa ngabantu nje abambalwa. Ingabe ke iziphi izinselelo labo bantu abaye babhekane nazo emphakathini ekutheni ke bathole imfundo ngolimi lwabo lwebele? Isigaba lesengisibalulile somthetho sisekelo isigaba sama-29 isigatshana sesibili nakuba kolulodwa uhlangothi sisho ukuthi umuntu nomuntu unelungelo lokuthi athole imfundo ngolimi lwakhe alincele ebeleni noma ngolimi asuke elikhethile. Enye yey'ngqinamba noma ngizothi ingqinamba enkulu kuleso sigatshana ethi inqobo nje uma uhulumeni ezokwazi ukumelana nezindleko zalokho. Ilapho laqala khona inkinga ngoba uyayithola ukuthi uma ukhuluma ngalaba abakhuluma izilimi zedlanzana noma mhlawumbe singathi ke laba abakhuluma izilimi uthola ukuthi ababaningi kangako, kuyaye kulabo abaphasisa inqubomgomo nakuyibona fanele bayiqalise uma bebuka ukuthi hawu kunomuntu oyedwa noma ababili noma abathathu abafisa mhlawumbe bafunde ngesiteleki noma ngesipoti noma mhlawumbe singathi ngesisusu kuye ukuthi sikusiphi isifundazwe. Ngabe kuyawenza na umqondo ukuthi siqashe uthisha siziqashele umuntu oyedwa noma siqashe uthisha siqashele abantu abathathu? Sibona futhi sengabe ukuthi umuntu okhuluma izinto oyithola mhlawumbe eseNtshonalanga koloni la uthola khona mhlawumbe isiZulu asisiningi kangako. So inkinga ebhekana nabantu abakhuluma izilimi zedlanzana ile yokuthi nakuba umthethosisekelo ukuvuma ukuthi banelungelo ukuthi bayisebenzise, kodwa kuye futhi ufake into ethi uma lokho ngokwezindleko kuzokwenzeka. Ilapho kuye kushayisane khona into oluthola ukuthi mhlambe ngokwesifiso nangokwenhloso uhulumeni ufisa ukuthi enze into enhle, kodwa ngezidingo ngqangi ezikhona ngey'ndleko kufanele mhlambe zithwalwe uma kwenziwa lokho. Thola ukuthi ngenxa yesibalo sabantu abakhuluma lezi lezo kutholakala ukuthi kungasenzeki kahle hle ngakwezimfundo. Akwenzeki kahle kwezemfundo. Kusuke kuyikho ukuthi ngoba ke balindlazandlana kugcine ke bese kungenzeki kahle. Sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho ubuyani, sikufisele nje nosuku oluhle. Ngibonge kakhulu, ngibonge nangethuba ngilitholile. Siyabonga. Lo-ke mbukeli bekuwubuyani Mdlulo osihlalo webhodi elibhekele ukusetshenziswa kolimi kulelizwe i-Language Board okuyibhodi ke lingaphansi kwe-Pan-SALP. Hayi-ke mbukeli sesiyiguqise lapho-ke besikuphathele zona namhlanje. Nibe nosuku oluhle, sizonibona kusasa ekuseni ngehora lesithupha. Khosi.